Sanibonani, sanibonani bathandi beFanyana News kanye nabalandeli beFanyana News. Udaba engiza nalo namhlanje oluthinta uNgezi uMlando mfokaMchunu, njengoba nazi ukuthi uzobe nomcimbi lapha e-workshop eGugu Dlamini Park eThekwini, kuwona umhla ka-10 lo wanamhlanje ngoFebhuwari. Okuke kwaba ney'gameko ey'the ukwenzeka kufika amaphoyisa laphana ethatha isiteji ebesesimisile laphana, obekusolakala ukuthi ubengenayo imvume yokuthi enze umcimbi laphana. Kodwa-ke khona ividiyo esiputshukile la khona umfo kaMchunu esekuqinisekisa ukuthi umcimbi uyaqhubeka. Kulaba ebebemlwisa, amaphoyisa ebekade emlwisa, ebemlwisa ngokungemvume, okusho ukuthi-ke uma ngibheka nami ngokwami ukwazi, ngokwami ukubona uma ngibheka shuthi umfo kaMchunu ubenayo imvume yokuthi engawenza umcimbi lapha eGugu Dlamini Park e-workshop eThekwini, njengoba umcimbi usuqhubeka nje. Kodwa-ke angingandi kakhulu nayi isiqeshana sevidiyo la khona ey'sholo khona umfo kaMchunu ukuthi umcimbi uyaqhubeka. Right, officially bekuvele ku-official. It was a matter of distraction and being disturbed by the foolish people who are hungry and who have been bought by these criminals, so-called EFF. So therefore, and we are already establishing now the stage and everything, and the tent will be on. And the latest, by 12 o'clock, the event will start. Everyone must come here. Abeza abantu bakithi njengoba ngibabizile, sekunjalo nje. Njengoba sekuphuma ibhulu lesiganga nje, njengoba ubona ihamba nangamasokisi, igqoke ikhindi, inganakela kunaka nje, ikhombisa ukukhululeka.